phansi. Phansi ama-illegal foreigners phansi. Nganza kwethu umlando wasemathuneni ompambukani njengamanje. Helethizwe. Ungwenu mbango. Helethizwe. Ungwenu mbango. Nganza kwethu nje basashilo umfowethu uphakela nodadewethu uJacinta. Ibalekile ukuthi uma ngabe siveze ikhalo zethu inhlonipho kade ayibe khona ngoba namaphoyisa lawo azivikelayo nawo aphethwe uhulumeni. I-system mayi-wrong ishitshwe votini kodwa umholo usuka khona dadewethu ufakeza over ngikwazi ukuthi emveni kwalokho ibalulekile ukuthi umholi masephakathi kwethu ngoba we cannot dispute ukuthi ubaba uPanyaza is one of the greatest leaders of this country kodwa amaphutha eyinkinga ayoba khona kodwa njengamanje ngicela into eyodwa mina ukuthi uma ngabe sithumela ikhalo azamukeleke bese siyibona ukuthi ziya ngaphansi kwetafula noma ziya phambili. Ilokho kubalulekile njengoba kwethu manje baba Panyaza iyodwa kuphela into esicela kuwe baba ukuthi all the illegal immigrants they must be punished in this country. Abambe ngaphela lokho ukubaceba amaphoyisa akho baba a-corrupt e-UFN a-corrupt e-GP a-corrupt e-IPRO phansi ngamaphoyisa a-corrupt phansi ngaphela lokho umphakathi usuthukuthele. You are leading the end society. Lokho ufuna ukwazi inhlonishwa sihloniphile basidelelile basitshengisa ama-middle finger ngayo yonke indlela. Sicela ukuthi njengamanje uyithathe ikhalo zethu uyinikeze uhulumeni wonke ukuthi siqinisekise ukuthi nama-1,500 or 5,000 abakhishwa ngawo abantu emthethweni esibulalela uDJ Waras, basibulalela uLucky Dube, basibulalela abaculi abaningi, basibulalela amakhawa ethu, and we are willing to lay our life down as a result of making sure ukuthi ama-Nigeria nama-drugs awo awahamba yena. Kuyinhlamba ukuthi sithukwe kuthiwe singamavila ezweni lethu elithuthukile elakhandwa yithina.